I-Kaizer Chiefs iqinisekisa ukwelula kwenkontileka yomdlali wasemuva uDonay Jansen ngaphambi kokuqala kwemidlalo eBetway Premiership. UJansen ongumshana kaBernard Parker owayedlalela amakhosi usayine inkontileka yeminyaka emithathu nalezi zinkunzi zaseSoweto. Umsebenzi webhola walensizwa waqala ukuqhakaza ngaphansi kweGlamour Boys Youth Development Academy futhi wadlala indima ebalulekile eqenjini leclub le-DStv District Challenge. Lo mdlalo oneminyaka engu-21 usebenze ngokuzikhandla ukuze ajabulise ithimba lezobuchwepheshe leqembu eliphezulu okuholele kunyuselweni kwakhe eqenjini lokuqala ngesizini edlule. Kusukela ekhushulelwe eqenjini elikhulu, uJansen ukwazile ukubonakala emidlalweni emibili ngemibala yamakhosi. Iklabhu ichaza umdlali wasemuva onethalente njengomuntu ozishaya isifuba noma oletha ubuhlakani, isivinini kanye nobuchule eqenjini elivikelayo futhi elihlaselayo. Amakhosi akholelwa ekutheni ukusebenza kahle kwakhe nokuzinikela entweni ayenzayo kumenza abe yisihlabani sakusasa eqenjini. Umqondisi wezemidlalo weqembu Keza Motaung June udalula ukuthi isivumelwano esisha esinikeza uJansen siyincazelo ecacile ekhombisa ukuthi bayabathemba abadlali babo be-academy. Ukunikezwa kwenkontileka entsha kaDonay kuyinkomba ecacile yokukholelwa kwethu emandleni eKaizer Chiefs Youth Development Academy. Ngokunweba isivumelwano sikaDonay kuze kube ngu-2027, asigcini nje ngokuthola ikusasa lakhe lamanje kodwa futhi sitshala imali yesikhathi eside kumdlali othathwa njengobalulekile ezifisweni zeqembu enkundleni, kusho uKaizer June. Lesi sinyathelo sifika ngesikhathi lapho iklabhu igxile ekwakheni iskwad esiqhudelanayo esingaphonsela inselelo amanye amaqembu emqhudelaneni yasekhaya nezwekazi maduze, kusho umqondisi wezemidlalo. Ukugcina umdlalo oseqophelweni likaJansen kubalulekile njengoba sihlose ukubuyisela isimo sethu endaweni yebhola laseNingizimu Afrika. Iligi iya ngokuqhudelana futhi inengxube yabadlali abanamava kanye namakhono athuthukayo njengoJansen kuzobaluleka empumelelweni yeqembu yesikhathi esizayo.